Bakithi angibingelele ubingelele baba udokotela baba uSizwe baba uJabulele umfana omuhle njengekhehla lomlungu Mzolo Manxizi. I've got a topic that says the year of war and floods. This is baba udokotela. Ngisebenzele building 3 Nedbank House building sise 19th floor isuit 1904 to 1905. Inamba kade ngithola kona ka WhatsApp sengicela ukuthi sisebenzise inamba ethi 063 6898922. 082 459 1816 usuzowusebenzisa for ama calls kuphela. Angeke ngikhiphe into esetshenziswa umuntu ophethe abantu ufuna ukuthi abantu bamlalele. Uma ekhuluma nje abantu bamlalele. Ngifuna ungitholele amakhanda awu4 ebululu, amakhanda awu4 ebululu. Ungitholele usawoti about sea salt ofine into engange teaspoon. Ungitholele inhlamvu ze-alligator pepper zibe 21. Ungitholele i-bitter cola ibe yodwa. Shisa lento uyigaye ibe impuphu mase uyayikhotha. Akekho umuntu ophikisayo usiyikhotha. Akekho uyikhotha once a week. Uyikhotha once a week. Amakhanda awu4 ebululu. I-bitter cola, alligator pepper, sea salt. Shisa lento uyigaye. Kuyavuleka ulimi lakho, liyavuleka ulimi lakho. Liyavuleka ulimi lakho ngoba lezi zinto lezi ngicabanga zizithwale into ofuna ukukhuluma ilenzeke, khulumenze. Ya ngizokunika inyanga la. Le nyanga lena inamba yayo le nyanga lena ithwalisa kakhulukazi abantu basuke beze ngento zamabandla. Abantu abeze ngemabandla, abantu abeze ngezikhwama semali, abafuna ukuthwalela isikhwama semali. Abafuna ukwenzelwa i-magic wallet, abafuna ukwenzelwa ibhokisi lemali, abafuna ukugcatshwa la. Begcatshela ukuwisa abantu uma ethinta umuntu awe soke bemgcabile la lenyanga le. Ku Dr. Simon Msika. Le ndoda ke Dr. Chikanga Msika izinrumbi. Ngicela uthathe inamba yakhe. Uma nje ufuna ukwenzelwa izinto zenzeke. The number is 888 273 588. 888 273 588. Area code is 265. That is in Malawi. If ungamtholi ngizokunika owesibili umuntu owenza lento le. Inamba yakhe ithi 999 246100. I've got it right now. Area code it's +265. Uma ufuna ukwakhelwa ke lawo masala mosekelayo ungeze babudokotela. Angisho ukuthi kenze wazi nje ukuthi lezi zinto lezi zilanda ku there after you'll go. Ngomhla 16 December ngizobe ngise eUganda. Kune office efuze ngiye kulona. Kune office engilibone kune office engilibone eMzuzu eGolden Peacock Hotel. Yes. Elama China. Hayi khehla ufish. I am ubaba udokotela kuphela uphapha ngithanga ngene ke la. Elama China. Abantu abafuna ukuthatha isithwalo lezi eziphethwe ama China. Alikho inhlobo yesithixo esingekho lapha. Asikho isihlobo esithixo esingekho lapha. Ungasicabanga. That will make you filthy rich. Angithengeke. Angiqale phansi. The name of the hotel is Golden Peacock Hotel. Lesigodlo sabo sile emuva kwehotel egcina akekho sibonayo. Kuyagqilazwa office at Golden Peacock Lilongwe. Yeah. Kunzima kakhulu. Yabona kulomhlaba lo bakithi ayinimeni kancane. Nina nithatha izinto ngokuphapha. uBushiri ngaphambi kwaleso sigodlo unesonto. Ngemuva kunesigodlo samaChina esipowerful. uBushiri naye unesonto ngaphambili. Ngamudlula kuBushiri sekuyicasino. Umudlula kuBushiri sekuyicasino. Angazi emhlabeni kwenzekani mina.
wena uyazi mina ngazi mhlawumbe kwenzekani. Yeah, yazi bakithi this is babudokotela bawesizwe bawujabule. Ngizocela ukuthi ningangithandi ngoba abanye basebengithande baseshe bangithanda mina. Ngikholela ukuthi induku ufuna siyithele yonke indawo. Uyazi akuzo zonke izinto ozitshela ubaba wakho ufuna uzithathe serious. Ubaba wakho kunezinto athi umezisho does not make you a man. Not because ubaba wakho he's right. He may be your father, an ex-convict. He may be your father, a pagan worshipper, an idolic worshipper. He may be your father, full of tattoos. He may be your father, beating your mother. And he nazokutshela yona eshawuma wakho. He may be your father, drinking alcohol. He nazokutshela nedako utshwala. He may be your father, ethatha ama-drugs. Engisho ukuthi angifuni mina labantu abeza concept ethi mina ubaba wathi. And then seek for the mentors from the intellectuals, thinkers. Not from your father. There are things ubaba wakho azenzayo. Namhlanje ubaba wakho lento engisho ulusa inkomo zabantu emzini yabantu. He is still your father. What can you learn from him? You want to ukuthi nawe ulusa inkomo zabantu? Namhlanje ubaba wakho ushisela amabhedla guts. Kwenzekeni angaqasheki? Is that what you can learn from him? Ubaba wakho una 52 years udrive ama-taxi eGoli. Ubaba wakho rank manager eNewcastle. Yini ofuna kutshela yona that will construct you? What are you learning? Umuntu onama-tattoos emzimbeni. What is he teaching you? Engisho ukuthi your father is just your biological father, but is not your mentor. Seek izinto zangempela to people who think deep. People who think deep. Then you'll come out as a man. Help your father. Remove him from the taxi industry. Ayeke ukushisela amabhedla guts. Remove him from there. With your intellectual. Azabuza ukuthi wemva nami uyithatha plate. Ukhuluma into ejulanga kamanje. Ngoba ngithi uyingane nje because uhlala nabantu abadodile. Uhlala hayi umuntu ofundisa abantu ukuthi akushiliwa akushawa induku. Akuyona into ozongifundisa yona lethi ezongenza ukuthi ngithembeke. Yini ongifundisa yona ukuthi angishaya umhlabathi ngesithende? Ngisenele ukuthi kube njani? Ngihlakaniphile for that. Ngihlakaniphile ukuthi ngasuka nje ngakhaza umhlabathi ngesithende mina. Ngihlakaniphile for that. Ngitshele something that I don't know. Ngitshele something that engathi mengiyikhuluma kwi-podium people balalele. Kube khona into abayifundayo kumina. Abantu bafundani kulento kade utshela baba wakho. Ubaba wakho masha ngalonto lo ukuthi ubaba onjani lona? Uthi nomasha ngalonto emhlophe ngomuphi line? Ubaba kwena oyobuya unyaka wesi-6 ezokushayela ezinye izinto. Akuyena ubaba lo. Kunezinto ubaba wakho afuna kutshele zona. Uzikhansela uthi hayi baba, cela ume lapho nami ngimelana. Cela ume lapho nami ngimelana. Ngoba ente show baba wakho it does not make you a man. Kunento oyazi kahle ukuthi if ubaba esho kanje I think I have to seek for another advice because ubaba I have to respect him as my parent. But lokho angizokwenza lokho. Ngoba ngempela if we're going to accumulate and collect zonke into esitshela ubaba bethu ngabe abanye bethu abanawo even ama business because your father has said you must do me funa ufuye ube nenkomo. Ngalosikhathi udumisana kanami ingane umfana. Ngabe namhlanje ngiqhubhe inkomo emakhuzini ngoba ubaba wathi angisebenze ngibe nenkomo. Yena ahlale la kwamashu. Mina ngihlala emakhaya. Ngilusa inkomo ngoba ubaba uthe umuza ungavaleki. Umuza ungavaleki. Ngalondlela mina anginawo unkosikazi. I'm just got a domestic worker. Egada umuzi kababa nami ngifuye inkomo kuthiwa umuzi kuthiwa kababa. No. Kunezinto efuna sazi ukuthi angakusho ubaba lokho but ngeke akusho
akubhekise kumkami because this is not a domestic weather unkosikazi wami lo if ukhonto edinga unkosikazi wami ufuna landa umuntu azomlekelela siqashe i-domestic worker not that ngine-domestic worker ekhaya ezinye izinto ufuna sikhule kuzona but singaziresist siba respect abazali bethu kuukuthi vese lento asisuyenza kuthi lento asizoyenza ubaba uma ekhuluma ufuna aqala ukubuke i-mileage osuyihambile empilweni mase buka izinga ofuna uya kulona hayi kulona akubuka izinga ofuna uya kulona ukuthi lento akutshela yona ingakufikisa nengilela zinga uma ungenza lento ayishoyo uma ungenza lento ayishoyo ngafika ngoba ngempela we've been misled because lezi zinto lezo kuthiwa zishiwo obaba no there are things mina ozozisho ubaba angeke ngisebenzele ngoba awukwazi ukuthi uzothi Dumi uma indoda akufuneka kube indoda engenanduku I don't need a stick as a problem I do not need a stick I don't need a stick mina yabo ngoba kunalento ukuthi uma indoda afuna ube nayo induku endlini I don't need a stick there are no snakes la ngihlala khona there are no snake mina ke mina madobi nginawo ngisho amathuluzi mina nginawo nje ngisho amathuluzi yabo izinto zami njani ngizonzatha zomxhaka lezi akunathuluzi akunalutho mina I secured myself I constructed my life ukuthi ngibe neland mina nginomuntu mina oqondene neplumbing uNixon iplumbing fonela umlungu azokuza iplumbing nginomuntu oqondene nogesi yamfonela yabo caretaker his name is George Mbatha he take care of everything mina I don't have to be working I have worked in my life grass cutter ngusiki mina utshani mina the best thing I do ukuthi ngidle ngihlafunele kuphela ngibuka TV lapha hlala phansi ngidle ngihlafune ngibuka TV and ngisho ukuthi if ngizothatha iziyalo zobaba angakaza ayiphile lempilo le engiyiphilayo akade eyibona kuba TV mina sengiyayiphila ngiyakwazi uku-advise I can help him ukuthi axhukele nganeno angaqoqweli ngapha your father's advice may be lethal got to be careful what you are taking especially from your father this is Babu Dawude boys ngojabule ngifuna ukunika isigubhu la ngizokunika isigubhu umadlozana isigubhu lesi ngifuna ukusinikeza umuntu ofuna ukusetshenzwa ngedlozi kuphela ngo-12,000 rand ngikunika isigubhu uthwala ijongo u50,000 rand umuntu othi ufuna ukusebenza ngomcebo kuphela ngikunika isigubhu somuntu othi uyena ufuna into okudonsa abantu ngizokunika sona ke ngo20,000 rand isigubhu somndawo umuntu ubhekene nemali kuphela ngizokunika isigubhu ngoba igubhu niyazithanda ngizokunika umathanda imali igubhu bengizibile manje ke ngitheme ngithi no anginikeze lento abanenitha but bese ukuthi wena uzoselecta ipackage yakhe and stop making a noise ukuthi ziyabiza isigubhu choose one on your range simple as that and then keep your mouth shut and swallow your poverty and walk tall and sifuna ukukunika thina lento uthi uyifuna wena bakithi ake sikhulume lento this year ikade kuphelele ngaboni this is not lo nyaka soqalile ngasho ngathi this is an even year lo nyaka njengoba nje it's not going to be easy ngifike eMalawi imvula yakhona iloku yanetha ngomhla ka23 yazayeka ngomhla ka31 ibridge la ehlukanisa inorth nesouth belinqamukile zikhukhula December lawo akaze siyibone into ku-TV akaze siyibone into ku-TV akaze siyibone nje ikhukhula ziqala imali le ikhukhula mase seziza la eSouth Africa zishaya eSouth Africa zashaya eSwaziland zashaya iMaputo 3 countries same time zikhukhula lezo khona into eziyibikayo umsindo ose-Iran it's going to be bad it is going to be bad it is going to be bad kodwa futhi nalo yamsindo ose-Iran uyakhuluma into eyiqiniso ukuthi into yashiwo uPutin ukuthi iNATO abafazi waye wrong zidwayi iNATO ngikuthiwa iNATO zidwayi United Nation UN lento yashiwo uPutin ukuthi abafazi waye wrong zidwayi yonke le nto leyo akekho umuntu listen to me carefully uma mina ngishaya ingane yami egcekeni akwazi yena ukusuka phesheya kuthukela eza la eGlenwood
ezongikhuza ukuthi ezongishayela ukuthi mina ngishaye ingane zami. Ezami ingane ishawa yimina azizukucelwa kuwena ukuthi ngiyishaye. Uma iIran inenkinga nabantu bayo, that is a domestical problem according to Chinese language. Asikho isidingo sokuthi kungasuka wena phesha ukuthukela uzothi uzongishayela ukuthi ngishaye ingane zami. That does not sound right. That does not sound right. Ayikho into i-news reporter esile ongayithola kwi-CNN talking about Arab countries. No. If i-CNN was worried, ngabe yasitshela ukuthi kwenzekani eSudan. Ngabe yasitshela ayisitshela lutho. CNN does not tell us anything. ILTV yaka Israel. Ayikho into esile ongayithola kulo TV ekhuluma ngale yanto lapha. It because it is a propaganda using digital, using TV. Kunomsindo isimanga owenzeke eSudan akekho okhulumayo. Akekho okhulumayo because imedia it is so biased. BBC it is so biased. Engisho ukuthi lento eyenzeka laphayana it has nothing to do, and iUnited Nations bekufuze email lapha imikhuzo Trump uthi Trump into eyenzeka laphana iIran inabantu inenhlaka zayo kunamaphoyisa kunamasosha bayakwazi ukuzilungisela umthetho. Lento eyenzeka lana there is law in that country. There are even jails to jail people who are breaking the law. You got nothing to do. NATO is doing nothing. Bebuka umuntu efuna ukuhlasela umuntu iIran ayikaze ihlasele umuntu ngaphandle kwase-Iran kodwa bona they taking bold decision to change the regime. How is that changing the regime? Changing the regime ukusho ukuthi mina njengoba ngubaba dokotela kwami wena uzongikhipha lo mfana osikutshani ogardener uthi akube uyena ubaba dokotela. Into efana leyo. Changing the regime, something like that. You can't do that. It's illegal by law. But anything that is legal, in NATO it celebrates. United Nations it celebrate. Engishuthi lo nyaka lona ifona ubonela kude iza kuthina le nto. And isiphinde futhi size kule toys leli itoys yabo itoys lento ekuthiwa itoys ngempela lento ekuthiwa iBRICS. I-toys to i-app into engadilithwa noma yinini ayikwazi ukuthi iIran ingathi kade ine drill military drill neBRICS iphume lapho ngenxa ukuthi kune defense ekufuna uyidefend iBRICS ingasho lutho ukuthi we will defend you because you are one of us. iBRICS yavesana yathula iBRICS nayo ayi-app leyanto into nje obona ukuthi iApp omastade amakhehlodwa lawana anenzululwana azophelelwa ama terms nawo bese ukuthi laba bazongena bangayingeni leyo nto because in Africa ithina kuphela South Africa kwiBRICS okusho ukuthi nathi mesingahlaselwa these people called BRICS they will ignore us because they never help anyone. Akwazi ukuthi bengaphuma iIran isuke eCape Town imkhombo waphinde move bona bangayilandeli ukoyilekelela Kophe lento kade beyidrilla kade bepractice funa bahamba oyenza phela manje. No one is talking about that because iBRICS yomunye nje umuseum ongawudingi. Omunye nje umuseum ongawudingi and ohedwa abantu abanga military ill trained abangekho combat even ready. Amazwe amaningi kwiBRICS la awekho combat ready. Ama-naval i-navy yakhona ayikho effective, i-force yakhona ayikho ready, abekho naval. Kodwa kuyakuprove manje ukuthi angeke wena uzohlasela umuntu kade sipractice nawe impi sijike sithamba kuyolwa nalowo muntu. Asikulekeleli ngani because siyi-toys. We're just an app. Singadilithwa noma yinini. This is Babu Dottel Voices about Jalo Fanum Pleasure Kahle umzulu amancane sangisola futhi ngixolisi. Goodbye.